Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kwi-channel kama uphasane kwi-channel ngifulike kafushane nje udouble amaphupho ungasubscribe uka-like ukaba yimember ukanikela inamba isebese kuphela ngumlandeli wale channel isenze kusongo 9 ekuseni kuya ku5 ntambama kube kuphela ungayisendi ke iWhatsApp ungayisendi futhi SMS user namhlanje simpeka la ku comment section on YouTube ke uma uphupha la ishati ushoni akachazike la ukuthi ishati lenzani usehlathini noma uyalibona ishathi nje kodwa kase sithi ke uphupha ishathi kungenzeka la uphuphe ishathi sithathe njengophawu luhle uma kungukuthi lincane leli shathi ngoba lingachaza ukuthi ungase mhlawumbe ubusiswe ngomndeni omkhulu futhi obumbene nogcwele injabulo yabona sho lento ingakhuluma ngesizalo sakho ngezukulwane sakho zokuba naso wena. Number 2 kuyenzeka ke la uthola ngesikhathi uphupha ishathi kuwuphawu lobe uma uphakathi ungakwazi ukuphuma kulo lokhu kusho ukuthi ke kunobunzima ngenxa yokuzungezwa abantu ababi futhi abakufuna uhlupheka noma uthwele kanzima. uSamuel wesibili chapter 8 verse 8 ngokuba impi yashakazeka khona ezweni lonke ishathi laqeda abantu abaningi ngalolu suku kunabadliwa inkemba. Okusho lento iyaveza leli shathi uma ukuthi awukwazi ukuphuma leshathi ngaba ukuthi akubunzima ubhekene nabo noma kunabantu abakuzungezile ababongelula ukuphuma kubona nokusuka kubo. Number 3 asiphinde sikusho ukuthi uma uphupha futhi ishathi kungaba uphawu oluhle uma ukuthi uyaphuma kulo ishathi leli ngoba lokho kusho ukushesha noma kusho ukuphuma kubantu ababi abakuzungezile. KwabaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 33 ningakhohliswa ukujwayelana nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Kanti futhi kuyenzeka ngikhathi uphupha ishathi kube uphawu oluhle ngesikhathi ukuthi uyaphuma lokho kusho ukuthi kungenzeka kunezinguquko ezinhle ozozenza futhi zizokunika ikhefu uma ukuthi njengamanje ubhekene noxhaxha lweyinkinga empilweni. Yabo 5 kungenzeka futhi uphupha ishathi sikuthathe njengophawu oluhle uma ucasha usebenzisa leli shathi ukucasha lokho kusho ukuphepha nokuvikeleka ngenxa yabantu abanomusa abakuzungezile. uIsaiah 21 verse 13 isiphrofetha ngeArabiya hlalani ebusuku eshathini laseArabiya mahele asedanimi. Kanti number 6 kungenzeka futhi uphuphe ishathi uphawu luhluma ukuthi umsebenzi wokucasha ongasho ukuphepha nokuvikeleka ngenxa yezingilosi zikaNkulunkulu. Ngisho ukuthi uNkulunkulu uzokukhusela. Samuel oqala verse chapter 23 verse 16 uJonathan indodana kaSawule wasuka waya kuDavid ehlathini waqinisa isandla sakhe kuNkulunkulu. Kanti kuyenzeka futhi number 7 uthola ukuthi ngesikhathi uphupha ishathi kuwuphawu uma ulibona ishathi lisha. Lokhu kungasho ukuthi kungenzeka kunolaka olubi nesijezisi esikhulu esizokwehlela abantu abaningi endaweni. Yabona ngesikhathi ubona ishathi ukuthi kungenzeka kunabantu abaningi ngaba isizwe esithile noma izwe elithile lizoba lobhele nenhlekelele ngenxa yesijeziso nolaka likaNkulunkulu oluzokwehla kuleyo ndawo. Hezekiel 20 verse 47 uthi kulo ishathi laseningizimu yizwa izwi likaJehova lithi isho kanje inkosi uJehova ithi bheka ngiyakuphemba umlilo kuwe udle yonke imithi ehlaza kuwe na yonke imithi eyomileyo langabe livuthayo lingacimeki kuhambe ngalo bonke ubuso kusukela eningizimu enyakatho. Number 8 kuyenzeka futhi uthola ukuthi ngesikhathi uphupha ishathi ngophawu uma ishathi lisha lokhu ngabe kukhombe ulaka ke nesijezisi esizayo kuwe noma emndenini wakho. Joel 2 verse 3 phambi kwabo kuyakudla umlilo ngasemuva kwabo
uyawushisa ilangabi izwe liphambi kwabo njengensimu yase-Edeni, nangasemuva kwabo kuyihlane lencithakalo, kukho okubabalekelayo, yabona. So ihlathi, uma udunguza phakathi kulihlathi kungaphumeki kuyinkinga, kodwa uma uklaya uziyophuma ngale kukhomba ukuthi kukhona leli khefu ey'nkingeni ongahlube nalo, ungahle uphume ey'nkingeni, ungahle uphume kubantu abambi, ngahle udlule ey'nkingeni obhekene nazo, yabo, njalo njalo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu-ke seyothela umusa, uNkulunkulu seyokulonda, siyabonga.